wathi ufuna yiphi la ngathi mina awuze neFanta ngabona lokho kuyikhokhe ukuthi kuzongixaka ukungibhodlisa lapho kwekho ngathi iFanta wayiletha neglasi ngaphuza umoshe ngokusho uRosemary afone uRosemary Ndlovu esejele afonele yena nginaye phela ngihlezi esitulweni uhlezi embedeni bakhuluma ishangana ngiyasizwa ukushangana ke mina ngiyazi ukuthi hayibo angazi phela umuntu ukhuluma noma kodwa ngiyazi ukuthi kukhulunywa ngaleli icala leli hayibo ngiyamuzwa shuthi wayengumuntu wayengazenza sengathi uyethuka amezwe shuthi uRosemary wamtshela wathi yazi ungibona ngilapha nje wesisi ngempela ngutshena manga sengutholile lokho ukuthi ngempela umuntu ongikhandelela uzungu ukuthi ngiboshwe lapha ngoshisa ngojabula kunene unamanga wena shuthi yabona mayikhuluma mayithuka ubheka mina bese qeda bese ethi shuthi wabona ngathi ngiyabona ukuthi ukhuluma nobani wathi hayi le ntombazane lathi ngifonela manje uRosemary uthi waboshiswa nguwe wena ngithi mina uRosemary akasukhuluma iphuthu ukuthi waboshiswa yimi sasambana angazi nami ngasinda kanjani uma eboshwayo ngoba yena waboshwa kwakuye nanokuyikhulumela ngoba nayo shuthi akakhulumanga okuqondileyo mina ngaqonda mina ngathi mina cha ngitshena yena ngathi mina cha thina besihambela nje na bengemphelezela yabo shuthi ngaphuma nje ngithi ngamshashana nami hayi le ntombazane ithi nguwe man hayi ngipheka impela ke lapha hayi kancane bafonelana ngabona ukuthi khona intuthu eshunqawula ngathi la ngisaphephanga lapha ebesethi kena yale ntombazane lena idinga usizo lwakho man isakhuluma njalo ingane ifoni usephumela phandle manje akasafuni manje ngizwe ukuthi bakhuluma ngani nami ngapha ngalo drink engiphuza sengibanjwe ngumchamo bese mayingena endlini bese ngicela i-toilet bese ngiphuma ethi ngino drink lapha njalo ngayi toilet ngafika ngachitha amazi ngabuya angibanga ngisaqhubeka ngokuphuza lo drink lo wase eqala ke khuluma wathi uRosemary ucela umsize uthi ucela umkhulumele nale process ephethe icala uCaptain Mabonda umcela ukuthi ucela amvulela ibail uzomnikeza 100,000 ngithi mina phela mina leli process ukukhuluma ngala angilijwayele mina nami ngibe ngiqala nje ulibona lapha na lokho ecourt leli process ephethe icala ngijwayela kusumngani wami mina ekusengihlanganise naye manje icala athena alalela man ngizokuneza imali mina umkhiphe enodle lunch ngizokuneza 500 nangempela anginike athi ngicela ukuthi uma usumtholile malapha mayeza kuwe ma uzodla naye lunch ngoba uzoba sengathi ngumbizayo ukuthi niyodla naye ungifonele ngifuna nje ukunibona ngusamuthi nihle kuphi nihle kanjani kunjani lapha nihle khona ngathi mina ayikhululeka iseyilaka em500 ngihambe ngithema ngiphuma nje ngene evenchini ngoba ngehla nje ngangifonela uMabona ngithi ngezobuntu njalo Nkosi yami ngithi ndoda sekunezwe imali 500 kuthiwa ngukhiphe siyodla idina nawe kodwa ke bese ke ngiyafona ngisho ukuthi sikuphi